sifunde incwadi yesambulo ngiyamnxusa umoya bazalwane ukuba si understand bazalwane. Amen. Hallelujah. Lelo uNkulunkulu ayibeke kini ngiyafisa ni understand bazalwane. Sengathi ngaphuma ilo nalo ay understandile. Kahle kahle bekufanele ngiyifundise but ngizoyishumayela ngoba sisenkonzweni. Praise the Lord. Shame the devil. Sisencwadini yesambulo bazalwane. Kahle kahle la ngiyaqhubeka. It's a continuity. Ngalisencwadini yesambulo but siku chapter 1. Uma ngabe siku chapter 1 kunale ndawo la umoya ongcwele afike athi angime khona bazalwane. Uma ufunda incwadi kaRevelation chapter 1 verse 1 uthi this is the revelation of Jesus which God gave him concerning the events that will come soon. What must soon take place? Ngifuna ngikula magama athi the events that come soon. Indaba yami ilapho nje bazalwane. Sikhona bazalwane. Siwabalile ke ngale ama events bazalwane. Njengoba siwabalile bazalwane sengingena kuwo manje. It's one by one egameni kaJesu. Eyovuko lokuqala bazalwane. Lama events azokwenzeka masinyane. La sikhuluma ngefuture yebandla. Asikhulumi ngento eyenzakele but sikhuluma ngento ezokwenzeka bazalwane. It's like it or not izokwenzeka uyayikholwa awuyikholwa izokwenzeka lo uNkulunkulu akushilo kunjengoba kunjalo uzokwenzeka egameni kaJesu. Sangena ku-events yesibili bazalwane yama-rapture. Sakhawunta wonke ama-rapture bazalwane kusuka ku-rapture haleluya ku-rapture yokuqala ka-Enoki bazalwane sakhuphuka nawo bazalwane ama-rapture. Sabe sangena nakwebandla bazalwane. Sikhona egameni kaJesu. Le engiyishumayela namuhla i-events number 3. Bekumele ngishumayele last week uNkulunkulu waba mningi ebandleni. Ngale ndlela ukuthi akuzange kusunyayelwe. Kuvele nje kwaba khona ukukhona kaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Bengifisa njengebandla si understand that events number 3. Siya encwadini yesambulo bazalwane ku chapter 19. The book of Revelation chapter 19. Ngicela umfundele khona verse 1 to verse 10. Sizoyihlanganisa ke le. Ngifuna siyihlanganise nencwadi kaDeuteronomy that is chapter 22. Hallelujah. Siqala ku verse 17. Siyogcina ku verse 21. Sositholile bazalwane angayithathela lokho. Yezwa kungathi izwe elikhulu. Esiquba esikhulu ezulwini. Lithi haleluya. Insindiso nenkazimulo namandla ngokukaNkulunkulu wethu. Ngokuba ziqinisile zilungile izahlulelo zakhe. Ngokuba isifebe esikhulu esonakeleyo umhlaba esonakalisa
Oh Jesus. Deuteronomy chapter 22 verse 13. Yeah, verse 13. Uma umuntu ethatha umfazi angene kuye amali. Verse 14. Yeah. Athese lezinto ezihlazo amenze igama elibi. Athi ngamthatha lo wesifazane kwathi sesisondele kuye angifumanisanga iziqiniseko zobuntombi kuye. Sikhulekele inceke Nkosi. Baba lihle uNkulunkulu wethu salandwa ngalo Nkosi. Baba liyaphila uNkulunkulu wethu onamandla. Futhi alidinge ukufakazelwa ngoba lifakazelwa ubuqo. Baba wethu ongcwele sihlangene ngalo. uNkulunkulu wethu onamandla ngaphandle kwalo ngaba sikho lana. Baba wethu onamandla sebenza ngalo Nkosi. Sikulalele uNkulunkulu wethu profeta baba ngalo sithulisa yonke imimoya. Baba wethu onamandla eminye sikhonzena singayinakanga. Baba wethu onamandla isikhathi sesilakho ayingabisayalusa ngegama elinamandla igama leNkosi yethu Jesu Kristu. We thank you Lord. Amen. Hallelujah. Ngiyayithanda mfundisi uMasango ngapha. Uthi angifumanisanga iziqiniseko zobuntombi. Hallelujah. Sihloko sethu sizothi nje iziqiniseko zobuntombi konkulunkulu. Kunendaba esifunda kuyo encwadini yesambulo bazalwane. Kwathi angithi awubuze umakhelwane wakho ukuthi soyithungile ingubo yomshado. Awubuze nje. Muze nje ukuthi makhi soyithungile ingubo yomshado. Awubuze nje umakhelwane ukuthi i-step sona soyakhona ukushaya i-step. Ukhuluma nge-step bazalwane. Angisho ukuzivimba ngisho ukushaya bazalwane isitheli. Yo, basala baphila. Mfundisi umshilwane sisesikhathini. Kunesikhathi esikuso njengamanje. Ngokomshado wasemhlabeni yisikhathi la ngabe kuyalwa khona umakoti. Kuthi wamakoti njengoba uya emendweni ziphathe kanje. Akwenziwa lokhu kwenziwa lokhu nalokhu nalokhu. Sikhona bazalwane. Indaba yabe ilapha ku verse 6. Uma ngabe siqala lapha ekuqaleni bazalwane kule chapter le. From verse 1 to verse 10 bazalwane. La sikhuluma ngomshado wewundlu. Umshado wewundlu. Nesapha yewundlu zithu lezinto ezikhona nabazalwane. Amen. And la verse 1 to verse 10. uJesu uvela ayiwundlu kaNkulunkulu. Uma ngabe esongena emshadweni nomakoti, uJesu uvela njengewundlu bazalwane. Uma ngabe ukhumbula kahle uJohane, uma ngabe ekhuluma athi bhekani, nanti iwundlu likaNkulunkulu elinjani bazalwane elisusa izono zethu. Why John? Because kahle bekunabantu abangenalo iwundlu. Amen. Abantu babezizwe besingaqualify ukungena. Kodwa uJesu bazalwane waba yiwundlu lethu. La chapter 19 from verse 1 to 10 simthola uJesu ayiwundlu kaNkulunkulu. And the woman can also from now verse
uyashintsha uJesu. Ungena kwenye department. Kuna chapter lebazalwane, kuna events ayi-3 enzakalayo. Wena ngizokhuluma ngeyi-1. Ngizokhuluma ngayo yileyo mshado wemuntu. Eyesibili i-events ekhona labazalwane, eye-second coming. Eyesithathu i-events ekhona la ku-chapter 19 bazalwane, eye-Armageddon. Oh, hallelujah. Ngabe usuka la ku-verse 1 uthi after this I heard. uJohane from verse 1 to verse 10 uyeswa. Uma ngabe sowehla ushona phansi uJohane uthi I saw. Nibeke bazalwane ufike uhlale phansi nje ekhaya uyibheke le ndaba bazalwane. Amen. Soyabona uJohane. Lezi zoqala lezi uyasizwa. Uma ngabe sezehla soyayibona bazalwane. I-second coming uJohane wayibona. Armageddon uJohane wayibona. Ekwazi wathambene lapha ku-Armageddon kancane bazalwane. Oh hallelujah. Ubuya bazalwane. After this thing I hear, what a sound like a loud noise. A sound like a loud noise. Uyazi nje ngokoloti kuthi nje lapho kwathi ngithi nje uNkulunkulu esimkhonzayo uya mfundisi uMshikwane lezi sizobe zenzeka nomakoti kaJesu oyibandla ngoba lezi sizobe zenzeka ibandla selingekho emhlabeni. Sizobe zenzeka kule 7 years ye-tribulation. Uma ngabe izwe liku-tribulation thina kuzobe kwenzeka lezinto lezi ezulwini. Uthi-ke I heard a sound like a loud voice from the large crowd. Oh yes. Amen. A large crowd in heaven. Yeah. Saying hallelujah. Amen. Amen. Uyasifunda le ndaba ngifunde athi bonke wena utholani aphinda athi awubuye uyoyifunda futhi uke wayifunda i-chapter uyifunde 2 hours uphinde uyibuyelele futhi egameni kaJesu saying hallelujah. Salvation and glory and power to our God, belonging to our God. Inkazimulo nodumo kubelonga kubani bazalwane kuNkulunkulu wethu. Amen. Ngithanda lamagama athi hallelujah. Jesus. Amen. Kuna lamagama ashiwo ezulwini bazalwane athini hallelujah. Amen. Sikhona egameni kaJesu. Uma ngabe ufunda uverse 2 uthi ke his judgment are true and fair. His condemned the notorious prostitute was corrupt to the world, and her sexual sin has taken revenge on her for the blood of his saints. Okay? Verse 3 uthi ke and the second time they said hallelujah. Kuno hallelujah number 1. No hallelujah number 2. Sikhona bazalwane. Verse 3 uno hallelujah. Awulalele no verse 4. Uthi ke and the 24 okay. Angikhazi masinyane ngokhona kusheshe. No verse number 4. Now umfundisi uMshikwane unobani bazalwane. Uthi they said amen hallelujah. No verse 4 unobani bazalwane uno hallelujah. Sikhona egameni kaJesu. Bese no verse 6. I heard one that sounded like the noise from the large crowd, like the noise of raging water, like the noise of the loud thunder, saying hallelujah. Ebazalwane, hallelujah language yasezulwini. And
ukuthi praise God. The meaning of hallelujah usho ukuthi akadunyiswe kubani bazalwane uNkulunkulu. Uma ngabe bathi hallelujah, lo hallelujah usuka ngaphakathi. Ubuka ngaphakathi. Bese ibandla lasezulwini liyasho kanye lithi hallelujah. Jesu kwathi akithi liphile nobandla elizojoyina ibandla lasezulwini livele lithi hallelujah. Mashayu hallelujah ezulwini kunento yenzakalayo. Mashayu hallelujah ezulwini isihlalo somkhosi siyanyakaza. Mashayu hallelujah ezulwini lithi iBhayibheli zindalwa amalungu awu-24 ayabhawa phansi. Mashayu hallelujah ezulwini amalunga awu-4 ezulwini awaphansi ngobuso ngenxa hallelujah. Asihlale phansi bazalwane. Sizofika kulevel yo-understand uhallelujah. Sizofika kuleyo level bazalwane to join ibandla lasezulwini. Sike sithi hallelujah. Sijoin ibandla lasezulwini sithi masimshaye uhallelujah sisemhlabeni uzwakale ezulwini. Masimshaye uhallelujah uNkulunkulu asukume ngenyawo athi kunendawo kunabantu abangazigangcono abakhona basemhlabeni bathi hallelujah. Mayeqala uMC emalanga phambili umfundisi uMasango ushaye uhallelujah bayithu ngithi praise the Lord. Kunemfihlakalo khona labazalwane ukuthi mayithi hallelujah wokuqala ibandla zange lim-understand. Uma ngabathi hallelujah wesibili kwangathi siyangena bazalwane. Inkinga ibandla aliwazi amandla kahallelujah. Bazalwane kumele sazi indawo la uNkulunkulu ampreswa khona bazalwane. Akuya bazalwane uma ngabe ufuna izinto zenzeke yazi amaphathi ekumele wapress abazalwane. Thank you Jesus. Moya nike bazalwane lapha ku verse 1 to verse 5 awenza kube nalo hallelujah ezulwini. Mfundisi Masango ukhona encane yenkosi awukuthi nje hallelujah mfundisi Masango. Oh glory, hallelujah. Oh Jesus, ukali bazalwane awukwenza ushaye lo hallelujah ezulwini. Amen. Because umhlaba ngalesi sikhathi kuzobe ku-tribulation. Kuzobe kuyisikhathi sokuphela ka7 years. Izinto emhlabeni ngoba umhlaba ngisazofika kuleyo event la umhlaba uzojika uzoba inkolo eyi1. Polisi mshibani kuzoba nenkolo eyi1. Ama-country lawo azobe agavunwa umuntu oyi1. Kuzobe ayi1 umuntu oshaya umthetho maqede kuzwakala. Ngisho umhlaba wonke bazalwane njengoba umhlaba uqalile njengamanje uyahlanga kwenzeka ama-connection bazalwane kuyahlangana manje bazalwane. Mawubona izinto zama-BRICS nazo zonke ama-country ayaqala oh hallelujah siyahlangana manje bazalwane. Okwenza sihlangane lezi zinto ukuthi ekugcineni ibandla uma uzosengene kwezinye ngicela ukuya kulina bazalwane. Hallelujah. Ngicela ukuya kulina bazalwane ngihambe kakhulu. Okay, la kulama verse lawo umhlaba uzobe sonqothiwe bazalwane.
uNkulunkulu wethu uzobe asawuqobile umhlaba. Kunezinto uJehova ayiyekelelayo bazalwane. Amen. Kunezinto ezenzakalayo uNkulunkulu athulile nje angasolutho. Amen. Kunabantu emhlabeni abacabanga ukuthi bahlakaniphile kakhulu izinto bayazenza zenzeke ngenxa yenhlakanipho yabo. Yonke into ngalesi sikhathi izobe kufike to an end. Yayiphela khona. And walk down to verse 2. Kunengcebo ezabulawa. Amen. Hallelujah. Kunengcebo ezabulawa. Yeah. Uma ngabe ufunda ku chapter 5 encwadini yeSamuel. Amen. Lithi iBhayibheli ke ngabona nemphefumulo yababefileyo abafele kuphi khona abazalwane enkosini. Amen. Baze bathi inkosi kuzaze kube nini ungaphindiseli igazi lethu kwabasifuleleyo emhlabeni. Uma ngabe ufunda la ku verse 2 kuzobe sekuphindiselwa igazi lalabo bazalwane uNkulunkulu uzobe esebalwela kubantu abababulalayo. Father God, size somandla si-understand lemfihlakalo kunamandla onke ngoba lizokwenzeka sibandla lakho kunamandla onke senekele lenkosi uJesu ukuba si-understande kangcono egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, izinto zonke zizobe seziqotshiwe emhlabeni. Uma ngabe wehla uya ku verse 7 nayo indaba yethu lapho ikhona. Let us rejoice and be happy and give him the glory. It's time for marriage of the end. Asinikeze lodumo nenkazimulo ngokuba umshado wewundlu sonjani bazalwane sofile. And his bride has made herself ready. Kanti nomakoti wakhe sozenzile ukuba abe njani bazalwane abe ready. Asibuye bazalwane. Thina njengebandla siwumakoti kabani bazalwane. Abantu abaya emshadweni noJesu bazalwane yibandla lakhe. Kwase kwathi akithi akunendaba nokungasawutholanga umshado wasemhlabeni kodwa kunomshado obalulekile, kunomshado wewundlu ozayo bazalwane. Uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu, you are going to be a part yomshado wewundlu. Basaba bamnandi bazalwane. Bazalwane siye emshadweni. Bangcwele siya emshadweni wewundlu. La angikhulumi ngokungena ezulwini. Ukungena ezulwini kusuke sokwenzike lokho. Kodwa nasengikhuluma ngomshado wabazalwane wewundlu. Ithi ke nomakoti sonjani bazalwane sozilungiselele. That's why ngithe isikhathi lesi sokuyala ini bazalwane makoti. Awuphinde futhi isikhathi lesi bazalwane sokuyala ini bazalwane makoti. Akuzwisa ubuhlungu ukuthi kamakoti uyayaleka na. Uyayiqonda yini izinto ezidingwa umyeni wakhe na? Hallelujah. Okay.
Verse 8, she has been given a privilege of wearing days. Ngicela ufundele verse 8 ngale lesizwe. Sengiyaqeda ngizongena ngale sengiqedile bazalwane. Wani ukuba embathe ilineni eliqhelekileyo. Okay man, now makoti uyembatha wembatha ilineni elinjani bazalwane eliqhelekileyo. That's why uma ngabe kuyoshadwa bazalwane ibalulekile ingubo emhlophe. Angiyazi lele mshado eshadwa manje umuntu ashade ngengubo emnyama. Ashade ngengubo ebrown. Ingubo yomshado bazalwane. Inkolelo sizonishadisa noma leza nazo lezo sizonishadisa bazalwane. Kodwa ezobe isymbolize ukuthi kahle kahle kunenkinga nakuwe. Why ungagqoki ingubo emhlophe uyongena emshadweni onjani bazalwane omhlophe? Kusho lo mshado ongena kuwo symbolize ukuthi unjani umnyama. Asiyeke lezakho lezo bazalwane. Hallelujah. Wasuyagqoka thuma konke sogqokile bazalwane. Qhubeka ku verse 8. Lekhazimulayo. Sizona batha njengebaba. Qhubeka. Angeke mfundisi. Manje khona lapha. Zithule izinto bazalwane. Kunomshado wewu. Bese kuba lesidlo somshado wani bazalwane. Oh hallelujah. Ungangazalwane. Isidlo sokuqala uJesu usigena bazalwane nabafundi bakhe. Isidlo sesibili bazalwane uzosidla enani bazalwane enomakoti wakhe. Oyini bazalwane oyibandla lakhe. Amen. Okay. Asijabuleni masinyane. All right. Ngicela ukusebenzisa lo 8 minutes osele bazalwane. Bese ngiyayivala egameni likaJesu. Hallelujah. Njengoba sizodla isidlo kusasa esenkosi. Amen. Ilesi asidla nabo bazalwane nabafundi bakhe. Kodwa sesibili sizosidla sina. Masiqeda nje ukushada naye. Siyakuphi khona bazalwane? Siya ku marriage sam. Isonjalo lesuku. Asike understand kahle bazalwane le ndaba. Kwa-Israyeli njengoba silanda ku-Old Testament manje. Kwa-Israyeli bangcwele uma ngabe kusoshadwa umshado wakhona wongafani nale mshado ekhona. Yabona ekhona le yokudayithana lena. Imfundisi ceke Nkosi asishadise nje mawungaba nahlangana kahle kahle njengoba niza seniphushana nje nahlanganaphi kahle kahle kwakwenze njalo kwa-Israyeli bazalwane uma ngabe kuzoshadwa bazalwane umshado wakhona bomshado o-arrangiwe. That's why bekungasilula ukuthi bebe umuntu wesifazane ongashadanga ngoba umshado wakhona bo-arrangewa. Umshado wakhona bo-arrangewa abazali. Bekuthi uma ngabe ngizala insizwa ngenayo sikhona bazalwane. Umfundisi uNtombela abe nentombazane akuzala intombazane kwaNtombela. Abantwana bayayikhulela. Mina nomfundisi uNtombela yithi siyakudate. Mina nomfundisi uNtombela. Umfundisi uNtombela nginensizwa wena unentombi. Manje mfo yeah. Manje umfundisi labantwana bethu laba siyaba organizela abantwana
kunezinye zezinto ezizabakhona zo-organize abazalwane. Beyisebenza ziyaphila zona, beyisebenza. The more ungena eBhayibhelini, the more ngidiscover ukuthi ezinye kwesinye isikhathi usuke bathanda kakhulu abantwana. And ubona the way bangakhona. Alright, la bazalwane. Be-organize abazalwane sifike sihlale nomfundisi uNtombi la sivumelane ukuthi laba siyabashadisa bobabili bayakhula abazalwane. Uma ngabe sesihlangene bazalwane umfundisi uNtombi la bese uyazi ukuthi cha Nkosi ngale ntombazane yami ngosimanga mina cha bengifuna inkomo ezingaka bese ngiyahamba mina ngiyabekisa abantwana bami bese ngiyahamba kumfundisi uNtombi bese ngiyolobola umfundisi uNtombi abantwana bayayiphilela. Amen. Yeah. Bayakhula ngapha nalo uyakhula ngapha nalo uyakhula ngapha. Yezwana bazalwane. Vele sebanjani bazalwane sebazoshada. Bazothi uma ngabe sebakhulile bazalwane. Bese bayatshela ukuthi nine nizokwenza njani nizoshada. Uma ngabeka uAbraham uma ngabe eyothathela uIsaka unkosikazi ba-organiziwe la hambe uyothathela indodana yami unkosikazi uyamtshela bazalwane ukuthi ayomthatha kuphi wamthola wabuya naye. Kule ndawo engiyithandayo kokolodi lapho uRebecca asekameni zoyishumayela ngentela amalanga. Ya bangayibona futhi. Ungani bazalwane sebatsheliwe ukuthi sebazoshada sebakhulile. Uma ngabe sebatsheliwe ukuthi bazoshada bazalwane abanasey ngoba ku-organize yindlela bekwenzeka ngayo kwa-Israyeli. Ukusuka lapho insizwa izohamba iyokwakha umuzi noma iyokwakha ekhaya noma iyokwakha kuphi kodwa iyokwakha ilibazalwane umuzi. Lokho kuzoyithatha 1 year. Laba bamanje mfundisi ukubebe bazotshela ukuthi waqhalile nisenzoba unkosikazi nendoda hayi bekuyoshunqa bebazowathaphelana into ongayazi isithando sami mina ngilapha vele wena umoya wami vele sekwalothola vele kumohami asidibane kuphi bayadibana lapha beyenzeki bazalwane bekuyihlazo bangwele because kwa-Israyeli bekuphilwa impilo engwele. Hayi-ke ihambe insizwa iyokwakha bekuyithatha for 1 year mfundisi uThoyedi ukwakha mangabe seyiqedile ukwakha insizwa. Oh glory to God. Maseyiqedile ukwakha yakha nje iyazi ukuthi inali bazalwane inomakoti bese iyabuya bazalwane kuzokwenziwa umshado ophelele. Lo mshado bazalwane bothatha 7 days. Umshado ophelele bazalwane. Alright, angiyeke le umshado. Bawufundisa ubambe moyeni wena. Kwasebusuku lwesithathu lapho. Ngezona bazalwane. Uqale umshado bazalwane. Kushadwe bazalwane. Oh asibuye lapha. Insizwa seyimlandile kumakoti ngoba seyinjani bazalwane seyakhile. Right manje asambisane bazalwane. Ngithe thine singumakoti abantu bazalwane kaJesu. Umakoti uthe uma ngabe ehamba uJesu encwadini kaJohane
14 wathi ekhaya kababa kunani bazalwane kunezindlu eziningi ngisahamba njengomkhwenyana ngiyokwenza njani bazalwane ngisayolungiselela bazalwane kwa-Israyeli bethatha 1 year umkhwenyana ayolungisa abakanani nomakoti njengoba ngithi asipractice bazalwane lento eyenzakalayo uJesu uthe ekhaya kababa kunezindlu ya haleluya usayosilungiselela bazalwane uyolungiselela ini mfundisi umshilwane makoti angazi ukuthi bakushola umuntu bathi ayithe uzobuya azolanda 1 by 1 it's when you understand khona incwadi kaJohn chapter 14 ukuthi umakoti uyolungiselelwa ini bazalwane indawo uma bemenja ya kuba bemenja bengiyakutshela why ayolungiselelwa indawo ukuze umkhwenyana uma ngabe esebuya njengomkhwenyana azobuya azolanda ini bazalwane makoti yilapho sithi yivemthakhona ngoba uJesu uzobe ezolanda umakoti wakhe emhlabeni lapho kunetha angeke anyathele emhlabeni uzobe lapho emkhathini yila sizobe sipitha khona bazalwane thina njengoba bazalwane njengomakoti alright bazalwane uqhubeke kumshado bazalwane sengiqedile egameni likaJesu uqhubeke kumshado for 7 days ngosuku lokugcina bazalwane ngoba kwa-Israyeli bazalwane bekungathintwana abangcwele that's why ithi iBhayibheli noMaria watholakala enjani bazalwane entombi kodwa besakhulelwe bazalwane kodwa uJosefa iBhayibheli wayesefuna ukuphuma ngapha wathi khona kungahambi kahle la haleluya because wayelandela indlela yakwa-Israyeli wayesayomakhela uMaria ukuba buya azomlanda bangene khona bazalwane emshadweni ngosuku lokugcina ke bazalwane bese kuyabulwa bazalwane uma ngabe seqediwe umshado kuthathwa isindele elimhlophe bha abazali bentombi bathatha isindele elimhlophe bayolifaka lapha endlini awufundisi balendlale phaa Jesu kudlala isindele elimhlophe esiwathenga mashini okay hey masani la bayishitiana asima masani uma ngabe seqediwe ukwendala nomphindi sophela abazalwane kuzongena umakoti nomkhwenyana uma ngabe seqedile umakoti nomkhwenyana kuzobe sekuza abazali bentombi awusifundele yana phakathi uthelo noma sifundele uma umuntu ethatha umfazi angene kuye amali ya amkhese ngezinto eziyihlazo amenze igama lelibi athi ngamthatha lo wesifazane kwathi sengisondele kuye yes sengisondele kuye angifumanisanga iziqiniseko zani zobuntombi okanye zobuthiti ukahike bazalwane uma ngabe sebeqedile bese kuza labazali seniqedile bazalwane egameni kaJesu bese bathatha leshidi benza njani bayabheka ukuthi iziqiniseko zobuntombi zikhona na uverse 15 uthi uyise nonina bentombi bayakuthatha iziqiniseko zobuntombi bentombi bazise kumalunga bazothatha le
iziqiniseko zobuntombi Yes. bahambe nazo. Uma ngabe sebahambe nazo bese kuthamba wesikhathi ithi lensizwa uma ngabe seyifika izocomplaina ithi cha ngangena kulo wesifazane kodwa angifumanisanga iziqiniseko zami zobuntombi. Kuzosuka abazali bentombi bese neshidi elimhlophe elinani bazalwane elinesiqiniseko zobuntombi. Seqedile bazalwane. Iqiniseko zobuntombi bazalwane besibayigazi bazalwane. Aphile. Iqiniseko zobuntombi besibayigazi bazalwane uthi kahle kahle kuneqiniseko zali bazalwane zobuntombi. Sesiyathandaza bazalwane egameni likaJesu. Njengentombi kaJesu, njengomakoti kaJesu, bengicela ukubuza bazalwane ukuthi iziqiniseko zobuntombi Oh, yes, Lord. phela thina salontsholo uJesu wayilobolela kwathi angithi saye emshadweni umoya ongcwele angithi saye emshadweni bazalwane ngicela ucheck ukuthi iqiniseko zobuntombi zikhona yini kuwe. Number 2 sisaya emshadweni bazalwane ngiyezwakala bazalwane sisalindile njengomakoti isibali sakho samafutha sisagcwele now because abanye semshadweni amafutha awasekho embalini zabo kuzothi umyeni uma ngabazonada umakoti kunabantu abazokhala befuna amafutha bazalwane. Ngiyezwakala bazalwane amafutha abantwini kuthi ngitho kwesithathu indandatho-ke bazalwane i-engagement ring esanikezwa yona awuphawu bangcwele awumoya ongcwele yona bangcwele egameni likaJesu. Sekuseduzane bandla kaKristu siyemshadweni bazalwane. I'm telling you siyemshadweni bangcwele bazalwane siyemshadweni bazalwane. Ngesikhathi bazalwane sokumakoti ayilungiselele njengamanje. Ngesikhathi sokuba umakoti akhona ukushaya isitepu. Yisiphi isitepu bazalwane? Isitepu lesasezwini lenkosi ukwenza according to his word. uJesu umkhwenyana wethu asibekele lona bazalwane sihambe according to Lord. Sishaya isitepu esingaphambani lesikaJesu. Hey, ngaze ngayi-understand le ngoma ethi thina siyomasha ezulwini akubayihlabela athi webazalwane siyomasha le Nkosi yethu. Ngiyezwakala bazalwane